uhamba ngasehlo uzokhumbula udaba lwenzeke ngomsombuluko ku-N2 off ramp yasemhlali la khona imoto ebisuke eBhalito ithwele abantu ntambama abo 7 6:30 to 7 amaphoyisa abesola ukuthi imoto ehijackiwe kwase kuba naleyo miscommunication ungahlangani kwenkulumo imoto ababeyilandela bayibona ifana nalena bebeyifuna phoyisa kuthiwa avulela ngenhlamvu kugcine kunabantu abadubulekile ke balimala bangena ezibhedlela omunye wabantu abadubulekile owala ekhaya ubaba wala ekhaya odubuleke kwathi izolo kwasekufika kwizolo ushonela izolo ya izolo kwasekufika umbiko ukuthi sekumehlule wadlula emhlabeni yikho ke sila sizokhuluma nendodana yakhe endala izosithatha isibeke bese siyabuka ukuthi kuphela singabamba khona siyiAfrika sisonke sindawonye ukuze ya mfowethu ngicela usithathe usibeke uba namagama kaphelele igama lami ngu-Andile Waluthango. Yeah, so baba uzithulele petrol story sekuyena obesengozini yokuthi adubule adlule emhlabeni. Le ngozi atenzeke lapha emuhlala eBhalito. Yes. Lezi ndaba zokuthi ubaba udubulekile okokuqala nje nazifika nini kuwe zifika ukuphi? Izindaba zifike ngolesithathu ngitshela sesami omncane ngifonela ukuthi ngizwile na ukuthi ubaba mushoni sorry ukuthi udubulekile and then wabese ngitshela ukuthi udubuleke because bese kwazi ukukhuluma so wathi izinyawo ngasifile so that means umuntu ade ezoba paralyzed and then ngabe sengasinobe bengazwanga indaba ngabe sengiyabuza ke ukuthi ngabe kwenzakaleni mhlawumbe and then wathi akazi but uzwe ngazithiwa bekuyizimpi zamatekisi and then ngabe sengiyazama nami ngena Facebook ngizama ucheck izimpi zamatekisi engizikhumbulayo akikho into bengikhumbula but ngebe sengikhumbula ukuthi Monday khona into engingayifunda about itekisi edutshulwe amaphoyisa but then angibanga sangitshela ukuthi phela mhlawumbe naye bekuleyo tekisi le. Uyifunda kuphi ngesikhathi uyifunda? Bengifunda ngisendlini because ngabe nje emsebenzini ngabo noma ngiya-drive nje ngibe emsebenzini ngifike endlini and then ngiphumule bese ngiyazilalela and then ngicheck into ezincane ku-Facebook then ngabe sengibona lokuzana ivideo ku-Facebook but then ngafuna just like mufu usuke ufunda but ungena interest ethini so ufuna nje so wenza into ukuthi and then bese uyascrolla awubi nayo le nto la ukuthi mhlambe umuntu that is close to me. Yes. Uyanini wena kuyobona ubaba mase kufike lezo ndaba lezo? Angiyanga ngolokhuzana ngolesithathu ngesikhathi ngitshela because bheke ethe umuntu osegene i-conscious mina ngikwazi ukukhuluma because nami ngisampintshekile ezimini sezimali and everything so ngikwazi ukusuka emalini ngiyakile because ngingestenga. Yes. So bengumuntu vele uzothi mhlawumbe mase ngithola mhlawumbe ngasenti then ngihlanganise mhlawumbe sihlangane naye useswami sihambe sombheka sibone sihlole situation ukuthi ime kanjani until kaza ngifonela izolo ngabo I think mhlawumbe ku-10-11 sengitshela ukuthi ake usedlule emhlabeni so ngebe sengiphuthuma khona ngazo isikhathi lesi. Okay. Yeah. Awuchazele nje umuntu nizingane kababa nibangaki umama uphi? Okay. Sizingane zikababa so-4. Yes. Mina omdala kusisi wami khona umuntu oqala wami ozemva sisi wami then bese uba lo mncane lo kade simina lapha. Yes. Omncane kakhulu and then from esideni lama ke ukhona sisi wami omdala naye o-attended lo ngicabanga lesikhuluma ngaqaleni. Okay. Sisi wami omdala. Oh okay. Awutshele umuntu uthi njoba silana nje umama uphi? Okay. Njengamanje umama u-attend umngcwabo. Yes. Wakhona le family kasisi wakhe. Kudluleni uhusband wakhe. So attended lo mngcwabo lo
I think bazobe ngcwaba kusasa. So lezi ndaba lezo uzithola nje u-attendele umngcwabo lwangale. So masuka kulo mngcwabo ngalo uzobe sezo-attenda lwala ekhaya. Okay. Chazela umuntu ukuthi abantu ngaphandle kababa ukhona omunye osebenzayo, usebenza into eqinile, tohozayo. Okay, no, akekho umuntu osenza into eqinile or enkulu kakhulu. Kusayimina nje nakhona ngifuna ngeke ngisho izinto eqine kakhulu but ukubamba nje lapha nasakwazi ukuthi sihlanganise into esidinga leso sikhathi leso. Yes. Sikwazi ukuqhubeka phambili but nje akekho umuntu otohoza kakhulu. Umina nje otohozayo and then nosisi wami naye ubambile nje i-piece job nyana yakhe lapha nalapha. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Mhlambe ke okuncane esingakwenza ukuthi kulesi simo bekusona basemanzini. Kulamanzi akuwona. Singene nabo kulamanzi, siphume nabo kulamanzi. Kanjani na ukuthi kube yithina siyuthole la emahlombe ethu umncwabo. Bengabi nalezo sindo. Isindo already sezikhona ukuthi ubaba uyi-breadwinner akasekho. Noma naye bengasebenzi into ethini kodwa uyena obeyi-breadwinner la ekhaya. Njobe engasekho nje kuselele izingane noma wazi nje bese echazile ukuthi akekho kuvela isifo ekhaya kubo. Dadewabo ushonelwe umyeni wakhe. Kuphandle nje. Mhlambe ngizokukhombisa kancane la ngaphandle ubone isimo sala ekhaya ukuthi isimo esinjani. Isimo lesi sidinga ukuthi sibambe lokho kwangempela. Sibambe nje siqinise kwangempela kwenzela ukuthi ke okuncane siyokwenza bayothobeka amanxeba noma izingeke ibazi iphele kodwa amanxeba ayothobeka ukuthi abantu base-Afrika, abantu base-South Africa bavele basibambisa lezi zinto asangazizwa ngendlela bekubhlungu ngakhona. Ubhlungu okuhambisana nezindleko kucindezela kakhulu kanti ingcono uma kubhlungu ubhlungu buhambe bodwa, izindleko zihambe zodwa. Elami ke lilodwa lithi azibambe ikhona indleko asithwale thina. Ilelo nje igama ekufanele sikwenze makusuka manje. Manje uzophumelela la ngaphandle ukukhombise ukuthi lokho angikhuluma ngakho akukhona ukuthi ngiyakusho nje uzoyibonela ukuthi kuphandle lokho kwangempela asambeni. Kulungile hlalani. Noma sekumnyama kodwa uzobona ukuthi nasi isimo esinaso. Sona simo esinaso lesi. Uyabona ukuthi nasi isimo siqala ngalesi simo lesi. Usibone kahle. Kumnyama kunjalo. Sizama nje ukuthi uhlanganise ngamehlo enqondo. Uhlanganisa nje amehlo enqondo. Simo esinaso njengamanje. uLwesihlanu namhlanje kuntambama umhla ka 27 umhla ka 27 nasi isimo esinaso. June. Nasi isimo. Bese ubaba uyabona ukuthi besazama ukuthi kuyakha iroof engekho la. Iroof engekho la. Nasi isimo esikhona. Bese kushoda ini iroof. Loti bizamela ufuna ukwakha ikhaya layo libe lihle. Kodwa nebhadi ngeshwa
ngeshwa sikulesimo nalo nje futhi ibhadi nalo lelo iphoyisa lona leli dulile linebhadi nje kwalona amabhadi nje uzwe makuthiwa ibhadi liyakwazi kubo kwalo sokushiya isimo esinjengalesi dubule innocent people nansi indlu sezandleni zenu-ke bantu base-Afrika sezandleni zenu bantu base-Afrika sezandleni zenu isimo lesi kunamanzi ngani Africa my continent, Africa my home. Isona simo-ke lesi sidinga ukuthi sisi-athende sisonke sibambe ndawonye sibonge uthini singaphuma nayo. Mhlawumbe enye into umuntu angayibuza ukuthi njengoba lesigameko senzeke ngomsombuluko kwaLwesibili uLwesithathu kwaba ngoLwesine washona ubabweni. Ukhona yini umuntu officially oke wafika ezonitshela la ekhaya noma ezotshela wena la ungakhona noma ezotshela umama wala ekhaya awusithathe lapho No aphansi kuzobe namhlanje ayikho umuntu official owafika kuze waba ukuthi ngize ngakhona mina izolo emhlali epolice station lesifike nje basamukela futhi nakhona ngesandla sifudumele kuselikhohleke igama lephoyisa kade lisiza but sitheme sifike sitshela ukuthi safisa chaza isitori ukuthi size ngani igama ubani ngize ngani base no ngiyakhumbula ngalo incident le nto engabe ngiyabatshela ukuthi lo muntu lo edubulekile unfortunately udlule ngo10 bekwizolo ngalesikhathi so basi bebengekho aware ukuthi usedlulile but base bezoqhubeka necase from attempted murder to murder and then base bekune information yephoyisa ekade kuyilona in charge of i-case leyo so singe ngaphindela emuva ke mandeni izolo then ekseni ngavukela futhi emhlala again ukuze ngizozwa kule phoyisa ke kuyilona in charge of le case ukuthi what's the way forward kwenzeke yini yonke le information le unfortunately ngifike emhlala lingekho ngizange ngithole ngahlangana linyawo I think bathu uJacob uJacob okuyena uthe akekho lo muntu eselize kuyena but angathokozela ukusisiza if singenankinga bese ngimbikela istory ukuthi kwenzakaleni then abasasitshela ukuthi vele le case akumilanga ngabe ibanjwe iphoyisa futhi ke uye was director to uCaptain amaphoyisa so naye futhi idaba lethu ofike nje wathathela phezulu wadlusa amazwi enduduzo wasitshela ukuthi uzodlulisela kwesina investigator from iIPD of which uyifonele sikhona ngaphakathi office wanika wonke ama details wasinika nasama details nami ngamfonela to make appointment on Monday ukuthi wathi angifike on Monday and then we can speak sibonga ukuthi kuphumani sibonga nje indlela kade basiphatha ngakhona emhlanje. Okay. Uma wakho lolu daba lokudutshulwa uluzwa via ifoni ngenzwa bethi akekho umuntu ozile nje ukuzomchazela ukuthi sekudutshulwe nina akekho umuntu ozile wazonichazela No akekho umuntu ozosichazela useyadlula ke manje ubaba sekufika esikhathini sokuthi uyadlula nakhona uwena ofika futhi uyosho ukuthi hayi usedlulile ubaba kunjalo nizwa kuma corridors uma wakho naye uzwa etshelwa ngocingo. Yebo kunjalo futhi. Okay. Khuluma nabantu base-Afrika, khuluma nabantu base-South Africa ukuthi yini ongafisa ukuthi yenzeke kulesimo esikusona. Bengathanda ukuthi mhlambe singasizakala khona ukuze mhlambe sithole ukulungiswa ukuze izingane zikwazi ukuqhubeka nemfundo especially le encane because le encane njengamanje izo grade 10 so I think yena umuntu omdinga kakhulu babethu more than thina simdinga mina sengimdala already sengiyakwazi izinto zami but laba abasenza ngemovie bona bamdinga kakhulu so if ngase mhlambe
sithola usizo lesingathiwa ngakhona singalijabulela noma ngabe inhlobo nasiza singalijabulela. Bangaka abafundayo? Luckily uyi-1 usisi wami usamane usase-college. Okay. Yes. And then uyi-1 use-high school. Okay. Seshilo mfowethu ayibambe ikhona bafowethu. Ayibambe Africa my continent. Ayibambe futhi bese siyaqinisa.